Homa, loco blue blue. Ukukhala nje uhambela. Hayibo, naze nabancane kabi nokuthanda amadoda. Hayibo, jealous down namntumzana. Inyamazane yangene hawu inyamazane inyamazane yangene tathini inyamazane yangene hawu inyamazane yangene tathini Hey, no chap, boss. Hayi bonto. Wasalani manje? Utsalani ndoda eyima wena right ndoda. Yini lekujamisini? Jamisile abantu lapha. Vuka ndoda. Vuka. Shona kuyena ndoda samfuna. Yini nguskidi. Homa, loco blue blue. Ukukhala nje uhambela. Asushe wazibone. Hayibo, naze nabancane kabi nokuthanda amadoda. Hayibo, jealous down namntumzana. Hayibo, thini lo? Uzini mancane. Hayi, othula yena mancane. Mancane. Awazi lutho mancane, wazi Homa. Kahle, ngidlala induni idlala eso nje amava. Anikahle. Anikahle. Sijwayela Matutimani madoda ngisafuna ukukhuluma nalokhu queen phela madoda yibo. Animeni kancane madoda. Inyona le. Waphupha skid. Ingakho ukushaya nje. Hamba ujwana yonke imkhufefe le khona. Lofana iphuphe ngempela. Bhuti bamkhufefe nje ubona umkhufefe la wazosijwayela kabi la wena. Wena mfana. Khubela into igqokile. Ozi la sile njengamadoda. Khombisa ukuthi mina nawe sabantu abafanayo. Bafo. Ngikuthembile bafo. Uphuphile wena yini yona le. Yazini futhi asambeni inkomo silindile samba. Bafo. Ngilokho ngishilo. I-wrong lento okujaja abantu. Ajong, iyabheda lento yenza i-wrong. Into hamba njijena nodwa la sabafisi. Asambe nshokweni isinkomo sekulisa sambini. Mama. Yaphileka kodwa. Ayiphileka. Indaba labafana bakunibe ngijole kabi. Yabo manje ngiqonda kubona manje. Ngifuna umuntu engijole kabi. Shuthi kini njojana kanje nejojana abantu. Mama musukuphamisa ivoice. Yabo mina into engizama ukuyenza la ngizama ukufundisa abafana abancane inhlonipho. Ngiyabonza abakuhlonipha ngiyaxolisa ngalokho. Basamajongo labafana la manje ngibabona mama. Ngangizwi kabi ngixohlisa ivoice. Ihehe. Basamajongo laba. Hayi wema. Hayi ngiyakutshela. Lalela la weSmosh. Yabo labafana babasijola kabi. Asiqonde kubona. Hayibe weSmosh, labafana basazi kahle. Bazoyikhotha impengo umila abangazi kahle mina bese sengixajole sishonene kubona. Mantombazane yini le ninzayo? Mama, ngikhulumile nawe ngithe wehlisa umoya. Ngitapuni. Ngithe wehlisa umoya mama. Angitapuni. Ngicela. Hey. Ngitapuni. Hawu mama. Mama ungayenzi yonto. Hawu mama. Mama. Wena ubiza banga abafana wena nensizwa nozala wazuyisho abafana wozala wena ngizo manje abasazi uzala baba Sasula manje subindekini uthini mfana mfana usethula mfana uthini mfana wena ungazongijwayela kabi wena yanimnikeni induku lo ngemgqema ngijwayela lo madoda lethani induku ngishayelo thatha induku namanje woza nenduku omniki thatha la mithatha wena uyakhuluma ngithatha la nabafana base wena manje wena siqhema wena athi ukhuluma uthini thatha induku lakhombisa ukuthi insizwe yazi baba ukuthi wena ulungisa ukunuka yini ulungisa ukunuka khahlela yazi
Sengijwayela kabi. Fight for me. Emva kwami. Hayi wena. Hayi ngamandla bochomi, hayi ngamandla. Bese bayawaqasa. Hayi ngolaka bochomi. Letheni la induku. Mnikeni wayithemba mnikeni. Mnike. Nanokuthi vela ayilingani. Mnike. Wosa wena fesa wena. Fesa wena. Uthatha induku lewe. Wenzani ungasithola kabi ukuhlana lezi nduku zakho nafuna basemakhaya usithola kabi wona awuliphi legwala leli manje ayigwala leli ayigwala sihamba namagwala nje manje la Awububheni wena. Wenzalani manje? Yena. Umajongo. Ayeke lento enzona hlukumisa umkami lapha niswani. Jongo la uzobona kahle. Uzobona kahle manje yanikhiswani. Nenzani ayimoto wetosifazane la. Ayimoto wetosifazane la. Bafu nonke ngithembile bafu. Wena ungiphoxa. Bafu. Ngithembile bafu. Bafu ngikuthembile bafu yini lento esekumele bafu ngikuthembile. Wena ungiphoxa yini wena lo Jordan nalo. Bafu mkami lo ngeke uzumbazi ngeke uzovumisa yento. Insizwa ungakhomba njalo insizwa. Bafumiselani ngeke bafu. Insizwa le. Bafumiselani ngeke. Insizwa. Bafu. Uzowenza. Uzowenza. Woza ukukhombisa wena. Insizwa manje baby I turn around Ekusakho wena majonga sambeni majonga wena. Qama wena. Ngaphindi yenze into enzile bafu. Ngaphindi. woza baby indaba manje usilokhu iqhenya ngami yakubona nje ukuthi ngimuhle We madoda, niyela zoyinsizwa lezo. Zikhona izintombi ngale. indaba vele yona Sigidi ubhuti wakhe ayitshela ngami akaboni ukuthi mase sethole mina bo uzoba nevali Hayi naye babona ukuthi bese khathi bayizinja kanjani. Buka nje manje umjaje kanjani uDani. Buka nje umjaje kanjani. hayo ubhuti wakho muhle oh ma Hayi senifuna ubhuti wami futhi wena manje. Beba ngishongo njalo. Sifuna ubhuti wami mina. Hayi sho ungasangifuni phela. naye mina ngimfuna ngikhulumele naye Uzogqema ubafo. Uzogqema ubafo ngiyakutshela uzogqema. Ubafo akawathanda amantombazana nje. hayi musukuba no jealous wena ngizamela ubhuti wakho lento ibe easy Ngathi usho. wena la mina la Umkhulumela nani bami? Nabe phela ngizamela uchomi wami. Cha phela ngibona ngathi uyamkhulumela phela. Phela ngizamela uchomi wami. Kahle usuyamfona. ngisho njalo wena zamela mina ubhuti wakho nina Mbona phela ukhophozela phela mama. Angikhophozeli like uzamela Ngizoyeka mina lo. hayi uzamela mina ehlisa umoya wena zamela mina Wona uzokushaya ubafo. hayi khuleka Wona uzokushaya ubafo. thina mesisikhulumile lento lizoyenza Skidi uthini mina? Seke lento le sambeni. Skidi uthini mina? Mama. Ngibona indlela owenza ngayo. Ngibona indlela owenza ngayo. Sungazuyitshela ukuthi mina singathana nobhuti wakho. Ngoba ungayibona ukuthi uyamfuni. Angimfuni. Mina ngiyayibona emqondo wenu mina. Angimfuni ubhuti wakho. Ngitshela ukuthi ngisile mfeni indlela engathi indlela engathi. Angimfuni ubhuti wakho. Sengaze ngifuna umuntu ongiphoxa kanje phansi kwakho. Wakhofosela pho. Ngizamela ushomo wami. Wakhofosela nje manje wakhofosela ngiyakuzwa manje ubhizi uyakhala la. Kodwa ubhuti wakho ngimfuni. Yaseni, wathi ngihambe. Ngishiya phansi. Hawu baby ngilini.